Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje futhi sizofunda ngo-adder ama-fractions nalokhu abakubiza ngokuthi ama-different sign noma izimpawu ezihlukile. Sizokhombisa ngezimpawu ezihlukile ukuthi siwa-adder kanjani noma siwahlanganisa kanjani ama-fractions wethu. Phambi kwethu kuthiwa thola isibalo u-3 1/8 umhlanganiso no-3/4 umhlanganiso no-negative, ngiyaxolisa, u-negative 2 1/6. Ngizokwazi namhlanje, ngifuna ukwenza nge-number line. Lokhu ngizokwenza nge-number line noma umugca wethu wezibalo. Sizoqala-ke laphayana sithi 0, sithi 1, qeda sithi 2, sithi 3, sithi 4. Sizophelela lapha ku-4. Ngiyacabanga zonke inombolo zethu zizophelela. Sizofuna-ke u-3 1/8. U-3 1/8 uhleli laphaya kuleya ndawo. 3 1/8 uma usuka ku-0 uhamba njalo ulaphaya u-3 1/8. Nangerula lakho-ke enilithola ey'kolweni elithengile usebenzise lona ukuze uthole inumber line kahle, uzothola ukuthi u-3 1/8 uhleli kuleya ndawo. Ngiyanikhuthaza ukuthi nisebenzise njalo irula ukuze nithole ukulinganiseka okuseqophelweni. Engifuna sikwenze ukuthi ngifuna sikushintshe-ke leya mix number siyenze i-fraction ukhumbule sinama-proper nama-improper fractions. Zokushintsha sikwenze improper fraction. Mawubala-ke u-3/1/8 uyalingana no-25/8. Uyakhumbula-ke siya times u-8 ngo-3 simhlanganise no-1 uyafana no-25/8. Udala sikwenza lokhu, ungazenzela nawe kulula. Kuthiwa siya-adder-ke noma siyagcwalisa. Sizogcwalisa phezu kwalo mugca u-3 yena sekayi-fraction, uyi-proper fraction. Sizomgcwalisa laphaya ngaphezulu eduze kuka-25/8. Sifake yena, uhamba yena aphelele laphaya maduze no-4. Akafiki kahle ku-4 kepha ufika nje maduze ngaku-4. Manje sesizokwenza ukuthi sothatha leza nombolo zombili sizi-add noma sizihlanganise. So zihlanganisa ngale eceleni, ukhumbule sino 25/8 no 3/4. Kepha sizoyishintsha, kumele sishintshe i-decimal ngiyaxolisa, i-decimal kuzomele sishintshe inombolo le engaphansi siyenze ifane. Izoba u-8. Ukhumbule inamba ephindekayo ngenamba zombili izoba u-8. Siphinde u-4 ngo-2 sathola u-8. Sophinda u-3 ngo-2 sithole u-6. Njengoba sengimbalile ngaphambi kokuthi ngimchaze, ngiyaxolisa, kodwa sizothi sithi masizihlanganisa u-25 no-6 sithole u-31. 31 wethu uhlezi nje kancane lapha futhi maduze no-4. Awusadingi inamba ey'ngakanani ukuthi uma ungazihlanganisa zingafika lapha ku-4. u-30/8 wethu uhlezi lapha kuleya ndawo, oseyimpendulo yethu masesihlanganise leza nombolo zombili. Ngizodweba futhi ukuthi kusuka ku-0 sihamba size sifike laphaya ku-31/8. Sodweba nje masinyane. Sesiyaqhubeka-ke manje, sesifuna ukubona ukuthi siyahlanganisa. Wathe sihlanganise futhi noma sigcwalise u-2 1/8. Ukhumbule ukuthi u-negative manje u-2 1/8 wethu. Sesizofuna yena u-negative 2 1/6. Ngiyaxolisa, hayi over 8/6. Manje-ke engizofuna sikwenze, besingenza ukuthi siqhubekise inamba leni yethu siyibuyisele ngale ngaku-left sifake ama-negative sign, kepha sizosebenzela la esinakho nesikwazi ukuthi lokhuya oku-blue yinto esinayo yethu manje ephelele.
Sizothatha ke u-negative 2 over 16 simsuse laphaya ku-31 over 8. Kusho ukuthi sizoqala nje la ephelela khona sibuyele le emuva. Manje ngathi ngiyabheka, uma ubheka number line yethu uhlezi laphaya u2 uyi-negative sign nikhumbule, kepha sombhala ku-positive sign. Mara kodwa sizokwazi ukuthi simsuse, sizothola impendulo yethu. Mara ukuze sikwazi ukuthi sikwenze lokho, kuzomele sithi ukusuka ku-0 kuphelela la u-negative 216 ekhona, yebo la ekhona, umehluko mngakanani. Kumele sithole umehluko walapho. Ngizothi ngithathe nje elinye ipensela ngibhale ngalo. Njengoba ngibhala laphayana, ngizofuna ukuthi manje ke sikhiphe sisuse u-negative 216 ku-31 over 8 ukuze sizokwazi ukuthola leya ndawana engiyidwebelayo ngombala opink, le engiyidwebile laphaya. Sizokwazi ukuthi umehluko ke ungakanani futhi impendulo, ngoba kuthiwa sithole isibalo ukuthi singakanani, lesiyama sesisonke sesiphelele. Ukhumbule sihlanganise lezi ezimbili, manje sesizokhipha lesi esinye, sizokwazi ukuthi impendulo esiyitholayo ingakanani. Sizothi ke u-31 over 8, ngizobhala u-31 over 8 simkhipha noma sisusa u2 over 16, kepha u2 over 6 kumele simshintshe simenze i-fraction. Sizothi 6 times 2 plus 1, 6 times 2 plus 1 6 times 1 sizobhala yena, or sithola u13 over 6 masi times u2 ngo6 simplasa ngo1. Masishintsha ama-denominator wethu lawayana, sizothola u24. Kuze sithole o24 labayana siziphindaphindile leza number. U8 yena simphindaphinde kathathu mangingaphosisi, yebo simphindaphinde kathathu. Maqeda sophinda u31 kathathu sithole u33, sithole u93, ngiyaxolisa. Saphinda u6 kawu4 sathola u24, no13 somphinda kawu4 yena. Maqeda sithole mangibala kahle sizothola ingathi sizothola u50, yebo sizothola u52, sizothola u52. Ngakho ke sizothi manje ususa u13 sosusa u13 3 ku54 noma u52 sizomkhipha ku34. Sizokhipha ke lapho sithi 2 susa u3 susa u2 u1, u3 susa u5 u4, sithola u41 inombolo yethu. Khumbula lapha phezulu batheni, bathe sithole isibalo lesiya ukuthi singakanani. Sihlanganise lezabalo zonke sathola u31 over 8, saqeda sasusa u216 osimshintshile samenza u13 over 6, sathola lesiya sibalo sika 41 over 24 phambi kwethu.